Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi tumelang sanibingelela futhi sanamukela kuzinto zenzeka sithe ngomuntu nonke niyaphila niphile nje. Sabonkhule ngokuthi subscribe sicela noma ucinezele kuzoqala nqa ukuthola amavidiyo amabe siwaposta siyabonga. Shuba futhi sibuyile futhi siphethe ezinye impela sithi ngempela nje akasikhuphuke nazo ngalesikhathi. La ngempela sibeka kontawo ukuthi ngempela ekugcineni sekuvelile kancane ukuthi yini bangagomesha kanye nala ngempela fana indlamlenze umfuka mpungose. Futhi enzekile ubele nayo kube ukuthi nje kusukela kudala mina ke vele ngimlandela umculo kwaMaskandi kusukela kudala ngiqala manje ukulalela umculo nokulandela futhi into enzekako ukuthi mina ngokwazi kwami ngilalela umculo nokulandela futhi nginjalo nje kwathi ngeminyaka edlule ngilalela umculo kushuthi ngalelo msakazo ngezwe lapha ngempela ukuthi uKhuzani wayesemsakazweni wabuzwa ukuthi kahle uthini ukuphala kwakhe ngabantu abathi yena ulingisa noma uyakopela ukuthi ngempela ukopela isitala salo ngempela lapha nebhuva la Diyadika futhi uKhuzani indlela aphendula ngayo lapha waphendula ngezwi nje elazwakala kakhulu lathi khona ke lisensimini egeja elika noma ubani wathi nje imbazo ibekiwe ekanombani obana ngayithatha egawule lathana khona shucomela shawari khona lapho nje impela selikhipha la bese lakhipha ingoma kwi-album le enengoma ethi Malavisto okuwumthwalo womona la bese sicomelesha khona lapho la selidedela ngempela ingoma eyayithi wathi ngoyithatha imbazo ekanombani awushinge sebehluleke bonke shunto engayizwa kahle mina lapho ngathatha umqondo ukuthi ngempela ngaba ukuthi igcomelisha lisaqonde ngesimo sokuthi ngempela indlamlenze ithe ngempela imbazo ibekiwe igeja lisensimini nobana ngathatha enze kwenzanga futhi into ezaka ngabamba kanjalo nje futhi egcina konke kube ukuthi ngempela indlamlenze ibe seyakhuluma laphana emngcwebeni wakhe laphana umnumzane uNothintuli la khona ade fihlwa khona the makufika laphana ngempela wase kuba ukuthi indlamlenze ayithola ithuba lokuthi ikhulume yadlala ingoma yayo nje siyakhuluma ngaphezulu amagama okhulumile ikhuluma enqaba amagama kodwa amanyawo ikhulume ngokuthi ahlangana kanjani nobaba uNothintuli la khona ade seveza nakhona futhi ukuthi yini le eyavelayo lapha ngempela ayibona sengathi yona eyenzeka negcokamelisha womqoba qhathayo kahle nembangi yakhe sho into enzekako ukuthi ngempela lapha ke indlamlenze bese yakhuluma kuclip yayo yathi into yabaqhathayo noma abona ngathi yona yabaqhathayo kwaba ukuthi ngempela lapha amazwi okukhuluma baba uNothintuli khona lapha ngemuva kwengoma yakhe kwi-CD yakhe ethi inje emnyama lapha ngempela futhi ake silale ukuthi indlamlenze lapha ngempela ikhulumela yona ngqo phethe amagama ayo ke nje iclip yayo ikhuluma uqobolayo nje ingadolibela umuntu nakho la ikhuluma khona ekutheni emangilalela ingoma ngasomnandi bese ngimthanda lo ngoba ngisuke emakhaya yazi ukuthi uma kuthiwa kuvunywa ingoma endlini kwenzakala ngamthanda lo muntu osho ngemuva awunangindesho kanani ngase ngithande ngimhlanze nje kanye angafiki njalo engcabaneni zomculo ngaleso sikhathi ngizamhlanza nje ngizokhipha inje emnyama ngizoyiculela angixabene namuntu angithi emculweni ngizoyiculela nje ngiqhubha ithalente lami angithi hayi bayifika afika ubaba uNtuli athi salwazi semdlekeni iqili namasikuqili saphenga hawo bangabe sekuyo kwi-album sengizwa kuthiwa nensizwa yasemdlekeni engithukayo ngoba ngithi anginasitha nje lapha emculweni mase kulandelelwa kuthiwa umthukela mkhuzana athi hayi inkinga wasuka wathi salwazi semdlekeni yimi ngedwa umculo wasemdlekeni oyisalukwazi hawo shuthi ngahlangana ngamtshela ngathi uyadlala ngisempini nje emculweni ngingenxa yakho ukube kuthiwa kuyenzeka nje ngabe kwalowo nsizwa ikhona lapha izoyibongela ngoba ngathi uma ngabe ngiyiphendula yasithola udumo ngenxa yomdlalo omuhle odlala obani ubaba uNtuli ngingazi ukuthi wayekhuluma ngasiphi imisalukwazi sayiveza so ithalente bengiyithanda kuyena ngoba ngeke umuntu aphinde athole leli thuba elikanje into ebengiyithanda kuyena ube nekhono ongalazi uma ngabe kuthiwa sizofaka yena e-studio besazi ukuthi sizohleka nje kuyoze kuhlukane hleke kunjalo bafethu injalo indaba wayibeka ngempela lapha noKhuzani wayibeka ekhuluma nje ibeka ukuthi yena ngokwakhe indlela ayibona ngayo kwaba yipi futhi into eyenzeka njengoba eyibeka nje impela nami ngekhumbula ingoma ikhona impela ingoma ibiza kanjalo mayibiza lapha nje emnyama bese ikhuluma njalo ngemuva amagama futhi into eyenzeka ukuthi ke kwaba kanjalo igcomelisha mhlawumbe lezo into efuzeleyo engathi ingamagama agudlayo lapha ngempela futhi nawe awube uvu lwakho ushuthwe nesitory sakho osaziyo isiphi njengoba mina sengisibekile sami ngolwazi lwami ngokuthi kwakungaba yiyona into engingacabanga ukuthi mhlawumbe iyona eyenzeka ukuze kube khona umbango khona wengoma
okanye kube khona ngempela ukungqofana phakathi kwezinsizwa ezimbili. Wena ube kuvula khona ukuthi ucabanga ukuthi ngaba yini ucabanga ukuthi iyona yabaqhathayo, bese futhi usho ukuthi uthini ngenkulumo yakhuzana ukuthi ngempela yangabaqhathi ingoma nje ebheke kanjeyana ekhuluma ngesalwa sasemdlotsheni. Ngaba mhlampe igcomelisha labo nliyo umuntu leyo. Shuva la comment section usho ucabanga nina ngalo lapha ngempela ingxabano. Ngayo ngempela lapha ingxabano yali igcomelisha ngena yakhuzani. Usho nje ukuthi ucabangani ngayo nenkulumo yayo lapha ngempela ngizamlenze. Usho ucabangani khona comment section bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.